Bathi ubutatata babukele emakhaya, ubutatata kuyatatazela ka-Dr Dube. Sekunjalo futhi kusile namhlanje. Na amabhoda ayashizika, amabhoda ayashizika, umkhulu uyayihlaba uyayiphendula. Sawubona mkhulu, siyakubingelela namhlanje ohlelweni mkhulu, sithi unjani futhi mkhulu? Hayi siyaphila njani? Hayi kuyaphileka mkhulu. Ya hayi. Siyapheka la. Yebo mkhulu. Siyaguqula la. Ohlangothi. Ohlangothi laba mkhulu. Ohlangothi laba. Iphanye izinto lezi zokulapha ilokhuzana. Stroke mkhulu. Ohlangothi nonkwasho. Yebo. Stroke phela silapha ngalezo zinto. Yebo mkhulu. Ohlangothi nonkwasho mkhulu. Ngakitshopo la. Yebo. Ngakitshopo la. Igazi lakhe lizogijima. Yebo mkhulu. Ibona lokho ngakha. Isitshopo lesi mkhulu. Isitshopo lesi. Manje mkhulu umuntu ophethwe istroke uyamgcoba, uyamgcaba, wenze njani, uyamtshopa, ukona kupho okwenza ngalo muthi siwenza lana mkhulu. Ukumtshopa phela ukumtshopa lokho. Ikona ukuthi igazi lakhe lihlakazeke. Yebo mkhulu. Mhlawumbe uphethe uphondo nomtshope ngalo uphondo. Uphondo. Qaqa igazi, qaqa kumsipha. Qaqa igazi, qaqa kumsipha. Yebo mkhulu. Ongongobele. Yebo mkhulu. Walethe izikhona la. Yebo. Isebenza kumuntu ofinyele. Omfinyezene mkhulu, ogoqene. Yebo. Kunjalo. Imfenyezi iqaqa lokho kufinyezana lokho mkhulu. Yebo. Yebo mkhulu. Ilana ke khona. Manje mkhulu sicela usichazele mkhulu konje kwesinye isikhathi istroke lesi masisuka umsusa waso konje kusuke kuyini mkhulu ngoba mhlamba balandele emakhaya abazi mkhulu ukuthi kusukaphi kusuka kwe-stroke. Stroke phela sisuka lana ekuthekeni. Mhlawumbe ushawa umuntu ngesilwane. Yebo. Umthakathi okusakathela ukushangelwa. Yebo mkhulu. Iyasuka ke lapho. Kwesikhathi ke abanye abantu ke basuke no BP noshukela. Yebo. Yebo kuyenzeka ke bafinyele. Bashawe isola futhi stroke nabo. Yebo mkhulu. Kodwa ke kulapheka ngokufanayo. Yebo. Kuyafana ke ukulapha stroke so BP le stroke sesilwane. Yebo. Efanayo. Okuyenza mkhusi kushaya nangesilwane futhi. Yebo. Lapha ngento efanayo ngakho. Yebo mkhulu. Manje mkhulu mhlambe uwenze njani, ufaka wona lokuphela mkhulu umuthi noma ikhona mhlambe neminye ehambisana nawo le elekelelayo lapho mkhulu? Khona kanje lapha kuthela. Yebo mkhulu. Ukazogaba na ube impuphu. Yebo mkhulu. Ungene khona la phakathi. Bekungena amafutha njengamafutha emkhoma ngomafutha ogemu. Yebo mkhulu. Ngaka amafutha omkhoma la. Yebo. Akazongena la. Angena la phakathi nawo mkhulu. Yebo. Makulashwa istroke mkhulu. Makulashwa istroke. Konje mkhulu kube into uma ukuthi mhlambe mkhulu sesingishayileka istroke mkhulu mhlambe nayi iminyaka mhlambe ila ko 8 mhlambe. Uhlangothi nje. Wona hlangothi lo mkhulu. Yebo. Kodwa mkhulu ungasichazela ngalo kuyini kona lokho mkhulu okuhlangothi mkhulu kuyini kona? Unhlangothi ufishanyana nje nohlala olwandle. Yebo. Ufishanyana nohlala olwandle. Phepheyana lo uhlangothi. Yebo mkhulu. No bekubulala abantu bekubulala usekukhona unhlangothi. Befake wona unhlangothi ukhona mkhulu. Unhlangothi. Okusho ukuthi mkhulu iva likhishwa ngelinye iva mkhulu. Washo kahle mphela liva likhishwa ngelinye iva. Yebo mkhulu. Okay mkhulu, ikhona mhlambe into mhlambe enye esiedayo mkhulu njengokuthi mhlambe uyachatha mhlambe mkhulu wenza nokunye noma ufaka wona lo nalo kade siuveza lapha kuthayela mkhulu kube ukuthi usebenzisa kanjani ke mkhulu uchopa kuphela nje isitshopho leso kuphela. Yebo. Ezokuthatha ngendlu lapha futhi isitshopho ezokhipha imsimbani yakho ngaphakathi. Yebo. Ziseceleni ke lezo kodwa ziyahambisana nazo lezo. Yebo mkhulu. Ngakhisitshopho kuphela. Yebo. Okusho ukuthi istroke uyadinga futhi ukuthi usikhiphe ngaphakathi mkhulu. Usikhiphe ngaphakathi, ukhiphe yonke imsimbani. Yebo. Phela kumeshayo istroke uba nemsimbani evala lapho angakwazi ukuya etoilet. Yebo mkhulu. Istroke ke leso.
Kodwa mkhulu mase kuyisikhathi eside mkhulu mhlambe umuntu osenesikhathi mhlambe ahlala phansi eshawe istroke mkhulu enganyakazi mhlambe uyazonakalela mkhulu lapho bamsize bamguqule kanjalo sekuyinto kanjalo nje mkhulu kuyasinde futhi nayo into njengani noma mhlambe kukhethele mkhulu ukuthi sikushaye izolo nakuthanga noma mhlambe igazi lisashisa noma ngabe kuthiwa isikhathi esiside kangakanani mkhulu siyasinda ngalomuthi mkhulu. Hayi kodwa angikwazi ukulapha le stroke esidala kakhulu. Yebo. Mhlawumbe sokunyaka u10 siwagongobala kanje. Yebo. Angikwazi ukulapha lokho. Sesekunzima kakhulu lapho mkhulu. Ngisilaphayo ulapha lezi mhlawumbe usunonyaka sekushayile. Yebo. Ya. Namoso uthiwa siwagongobala saphatha kule yaminyaka namanje hayi siyangihlula ngoba sokugongobele kakhulu. Yebo mkhulu. Ayike siyabonga mkhulu namhlanje ukuthi uphinde futhi ubashuthela ababukeli bakho bavezele mkhulu into esizenza khona le ekhaya emva kwendlu kaDube mkhulu. Yebo. Hayi babukele emakhaya nazibonela ke futhi ukuthi kusayilo lolo daba lelo kusayindaba leyo. Isawuphehla sisawakha sisazenzela khona la siyayibambela njengePakistan emva kwecontainer liyaziphehlela babukele emakhaya nathi la kade kusadube siyazenzela la emva kwendlu babukele emakhaya sibe sikhona ke laphana eKapa lodume eGrandfontein ngomhla ka30 sibe sikhona siphethe zona induku zale ekhaya kamkhulu uDr Dube siyabonga kakhulu babukeli.